Ngiyabingelela mbukelo khona ekhaya egameni likaJesu. Mbukelo khona ekhaya ngifuna ukukhulekisa ngithandazise. Hey bayivala iTikTok yami. Ngithandaza Dlamini bani bani lokhu ngiyayibhala lokhu ngikhanda enye bayicishe khanda enye bayiblocke but ke ngeke baze bavala amandla enginawo. Ukuthi nikhomenta kakhulu niyangilandelela. Mina oyingcwele egameni likaJesu Nkosi amakhosi uNkulunkulu amandla mkhulu esabeka ngiyakhulekela nje amandla mkhulu esabeka ngongcwele umona amandla moya kuphila nawe umbukelo okhona ekhaya Nkosi amakhosi ufuna umsebenzi mongcwele ukhulekela amandla udinga inhlanhla yempumelo uNkulunkulu aphakade ikhuleka amademoni masathane nzima umoya bomnyama ulamlabo budikoloshe uNkulunkulu aphakade uphupha kabi uphupha udliswa uphuphulela umuntu ungamboni uNkulunkulu aphakade ngiphela yonke imoya emibi Nkosi amakhosi amandla wangikhona mongcwele ayophisa abantu abagulako bafuna umsebenzi bafake ama-CV bese bayabizwa bakhe imizi bashadwe balotsholwe uNkulunkulu aphakade uNkulunkulu ongcwele Ngikhuleka amaphupho lamahle egameni likaJesu. Nkosi amakhosi, mkhulu sabeka ngongcwele emdala zomhlaba. Ngithembele kuwe uNkulunkulu aphakade. Nangumbukele khona ekhaya njengoba mkhulu sabeka. Ucela umkhuleko, udenge umkhulekise egameni likaJesu. Mawumbusise ungcwele konke lakufisile. Noma abantu basho kubi Nkosi amakhosi ngaye. Kodwa ngithi egameni likaJesu ungcwele. Dela zomhlaba sonke siphile emhlabeni singebakho Nkosi amakhosi. uNkulunkulu aphakade tingozi zasentabeni. Ngisemanzini ngiyayikhuleka nje manje zonke idalwa abangasekho emhlabeni abaphilako nabangasekho emhlabeni ngicela basisingathe basikhanyisele uNkulunkulu aphakade mongcwele Jehova mntana ngikhosabeka ngiyacela Nkosi amakhosi ukuphila kuyoba khona emhlabeni sethembele kuwe Nkosi amakhosi egameni likaJesu mongcwele ithemba alibulali uNkulunkulu aphakade sohlezi sikhule njalo mongcwele as long sisaphila emhlabeni uNkulunkulu aphakade sabe sihamba phansi umthuzo welanga uNkulunkulu wami ziyawenzeka imanga ziyawuvuleka izinto uNkulunkulu aphakade noma sekunzima kangakanani Nkosi amakhosi siyawukhonza ngikhuleka bonke abantu bongcwele abasejele baseyibhedlela uNkulunkulu wami bakhulule bongcwele nabafuna umsebenzi Nkosi amakhosi bathole ingozi yeyimoto njalo imihla le Nkosi amakhosi ngezivala ingozi yemoto Nkosi amakhosi abadinga umende bawuthole abathenjiswa ukuthi bazolotsholwa balotsholwe badinga umshado Nkosi amakhosi bawuthole uNkulunkulu aphakade imali ibe khona imali ezandleni Nkosi amakhosi Ngiyakhuleka Jehova bashisa impepha bese kuyakhanya amakhandlela bese kuyakhanya bageze ngewasho nangemithi yabo kuvuleke Nkosi amakhosi uNkulunkulu wami abenze okubi kwabaye Nkosi amakhosi kubuyele kubona uNkulunkulu amandla sibazi ngobani amagama abo asibize igama lamuntu uNkulunkulu aphakade yawuvele kukhanya egameni likaJesu sephakade haleluya mbukele khona ekhaya sengikhulekele eh ngakuthandazela mbukele khona ekhaya ethemba kholelwa I am DR Dlamini umthandazi ngiyakhuleka ngikhoza ekuphileni church in Zion ngisayona inkosi amakhosi So ngizobuyela bakhona emakhaya. Kholelwani nizophumelela. Ngikhonza ekuphileni church in Zion. Ngizonikhulekisa nithandazele bese niyaphumelela. Amandla nawo wangipha uNkulunkulu nabakithi bangipha. Kude la ngisuka khona ngempilo ngiyazi ngisuka futhi ngiyazi ukuthi ngibhekephi. Enginako ngiphiwe uNkulunkulu nabakithi. Ngiyacela ngibuyele khona ekhaya ungalahli ithemba. Bohlezi abantu bakhuluma. Wahamba uhambelani. Hlala phansi uhlelele. Yethembani nizophumelela egameni likaJesu. Nkosi yami nabakini bethembe bese uyakholelwa. Ungamlahli uNkulunkulu. Nabakini ubethembe njalo. Ngithi mina yima la ume khona thina nawe sizawuwela. Njengoba saphila emhlabeni sizophumelela. Inkosi ikubusise. Amen.